Sanibonani kuphi nakuphi la kufinyelela khona lo mbukiso. Obingelelayo uNduduzo uNdida Mabutho. Ngawumgwaba isibongo eShowe ngaphansi kwenkosi uMzimela. Ngibingelela nje ngizonethulela nayo i-single track yami engithanga ngidedele ngoba kuDisemba nje okuyithi indalela umsebenzi engizowenza umaqala unyaka ozayo u-2024. Ngicela bafowethu ningisupporte kakhulu kuzo zonke indawo ezobivela ko-YouTube, Spotify, Apple Music njalo njalo yabo. Izobivela kuzo zonke lezo ndawo online izobivela izotholakala kusukela kusasa ekuseni nje izobe isikhona. Ngiyacela bafowethu ningisupporte ngokuthi ni-streame kuzo zonke indawo ngendlela nje ongakwazi ngayo ukusupport. Ngiyathembisa ukuthi ngizoqhubeka nje ngenze lokho engikwenzayo. Mhlambe uma awuzwanga kahle ungalibeka uvo nazi inamba lapha escreenini ngiyatholakala kuzona zombili noma kulenye kungenye umfethu engisebenza kanye naye. Kodwa nje uzongithola khona uma mhlambe khona la ungezwa khona mhlambe ufuna silungise khona. Angithinta nje khona ungitshela ukuthi hayi Ndida Mabutho ngilungise la ushone phansi la ukubuke la yabo. So ngiyacela nje bafowethu kube nokuhlonipana nokubekezelelana kanye ne-support bafowethu ninike kakhulu ngiyacela. Umsebenzi wami ke lo wesibili ngingayikhipha enye EP ngo-2021 ebihloko sithi Alela Maqhawe. Ngebhadi yona ayitholakalanga online kakhulu kodwa njengamanje izotholakala nayo. Umuntu ozobe eyidinga nje uzobe eyithola online. Ngiyacela nikusupport bafowethu. Iphephe emgwaqeni, iphephe engozini zomgwaqo, iphephe nginamaholide kaDisemba ngiyiphathe kahle ngiyabonga. Yandizinyoni akho shuthi sibona bangcono kuna